Sanibona noyingane zakwethu ake nginibekele phinde futhi nginamukele kuyo le channel ehamba phambili le-radio ingeza lami igama ngumpenza ngututhuko ungakhumani la sibona amagumede ngala kwethu umuntu mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare ukuyikhona ukukhulu kunakho konke kuyibhasi walimala abantu ophande ejozini kuginqika ibhasi elithwala abantu umkhuze bus service yagwenqika kwisimumo sasophande mawusuku obonjeni ejozini Northern KZN kabekho abantu okubeka ukuthi bafile nokho abantu akade bekhona bathe ukulimala baphuthunyiswa esibhedlele esiseduze nale ndawo umshayeli ezibikela ngalolu daba ubike ukuthi uze nje kuqina ama-break ngenkathi ibhasi linqaba ukubreaka ke lase liyaphuma emgwaqeni layo ukhalakathela kule ndawo ke ngenhlanhla bekho abantu abashonile kulesiphihli sengozi kodwa nje abalimele bathe ukuphuthunyiswa esibhedlela bekuthi lo mgwaqo awumuhle neze nawo mubi kangangokuthi udinga ukuthathela izinyathelo ngoba awumuhle ngendlela okuyiyona yona ke ngaza kwethu izona indaba esinibekela zona sishisa namhlanje kwezi senkezweni ngakuthini mhlawumbe kwakuphawula umhlalo wasejozini kule ndawo ophande kuthini mhlawumbe okwakuphawula ngalengozi kanjalo nomgwaqo ake sivele hlana comment section ke ngizwe lwakhuvo ngalolu daba from ila sibone ngaza kwethu sengikhuma njena kodwa ngiyithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe ungakhohlwa ulandela Facebook TikTok @radio ingezo nisiphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.